Asenzeni kanjena bakwethu. Wow nathi talente nayibhala namhlanje nakontambama. Asamthela laphana evula umlomo store. Asikubingelele kule podcast izindaba zikaBhoqo. Mengabe umusha ciphiza usubscribe button uciphize nebell. Namhlanje ke sikuphathele iclip eyaqoshwayo kaKansas City mchunu ongasekho emhlabeni. Sikhumbuze emuva abanye nje babasakazi abashiya bewumbile umgodi emsakazweni uKhozi FM namagama abo namanje angakhohlakali na kanjani. Awuyizwele nansi le clip. Ingweza ngabala pia box 1547 elo entenazimali uma singithenga le ngemva korelesini bakwethu ngiphethe amathikithi awu5 bakwethu la engizodlalisa ngawo amanye ugcina awu5 ngiyawudlalisa ngawo makunye quarter to 5 olele siyabholeni sasa lokuthaya atata nangilaphana ngiyozuma ulafana katerisi tobuhle nokumhlophe laphana ukholisile ngubane uprincess Ndlovu wendi isitolo ezandile kweyama nokanya zondi intombi enhle zondi wena laphana emkhambathini awuniphila kanjani laphana emkhambathini madoda mawehla lapha yana wehla laphana uzothi tatata phansi laphana ekliniki bese